ekhanda angiphilile ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye awaqondakali. Mina sengaze ngazamukela noma ngelulu ungamukele Nkosi yamukela ukuthi abakwazi ukungamukela ukuthi mina nginjena. Sengaphenduka ihlaya nasesikoleni mangiqhamuka bakhombana ngami bathi animbeke neminwe engaqondanga ngiqondanga ukuntshela usizi lwami ukuthi nami sengazidabukela ngaze ngakhathala. Manje-ke ngicela ungangidabukeli ngoba lokho ishintshe engilibonayo. Angiphiki ekhanda angiphilile ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye awaqondakali. Mina ngavundla 9 months esibelethweni sikamama kwaphuma isidalwa esinjengami noma sebembiza ngomthakathi. Ngicela ningampeci ngoba engayidlanga inyama naye akazi lutho nje kufanele nami. Ngiyafunga ngiyagomela angazi lutho ngempela uNkulunkulu kuphela waziyo. Mina angiphiki ekhanda angiphilile ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye awaqondakali. Mina ngikwazi ngisho ukuziveza emphakathini ukuthi nami nginekhono kungcono ngizigqume endlini ubusuku nemini obami ubuhlungu ngibukhiphele ephepheni. Angikwazi ngisho ukuba nomngane. Ngitshela ubani ungavuma ukuba nomngane ofana nami, khuluma nami ubani unganika umuntu okhubazekile njengami ithuba lokuthi aziveze. Mina uthando lomndeni angilwazi ngoba kwayena ubaba ngimazi, angazi noma bayazi ukuthi nami ngiyakwazi ukubuka kwenhliziyo ukuthi kubuhlungu kanjani. Eyami inhliziyo nonembeza kwasala esikoleni mhlaba engcono. Angiphiki ekhanda angiphilile ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye awaqondakali. Mina owami umngani sekwaba yipeni nephepha sengiphila ngokuzilobela njalo mangidangele maqede kuphelele esithubeni. Mina ungangidabukeli sengazidabukela ngaze ngakhathala. Ukukhala kusizi lokho ngakufunda ngisaloba ngomsizi ngisenamsizi anganoma umama bambizela umphakathi kuthi uyathakatha bamshaya waze washona kwaze kwasiza ukushona kwelanga. Ilanga ngabona khona mhla ilanga lingishonela. Yezwa kushona kwelanga okwami ukukhubazeka kwabiza ukuthi wami umama shona ubuhlungu ngaphakathi ongasoze washona. Angiphiki ekhanda angiphilile ingqondo yami ithatha kancane namagama engiwakhulumayo amanye yazi ngiye ngizibuza ukuthi kungani mina umama engangiqedanga ngiseyuhlule engicishe ukuphila okanye angishiye esigangeni ngidliwa amanzi. Okwami ukuphila kwabiza ukuthi kube khona kashona. Mina ungangidabukeli sengazidabukela ngaze ngakhathala. Sengaze ngakwamkela ukuthi akekho okufuna ukuba nami. Presang pana and it ain't easy, man, I'll be honest. It ain't easy, man, I'll be honest. But I do it to survive. Dalang sama, when any one fugang presang pana.